welcome back to Sunny Live Show. And thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ngosine from uThando Nesithembu. Kuphambene imbono ke laphana ke kubabukeli balomdlalo emva kwe-attitude ke abayibone ke ivezwa kusine. Abanye bathi vele mangabuhlala ama step moms kujwayelekile ukuthi ke ningazwani kahle. Usine guys akazwani noma Khumalo kanye ke noma Ngwabe. Lokho wakuveza kwenye ama podcast ahamba kuona wafika washo ukuthi nje umuntu owumama kuyena umacele bese kuba noma yini ke nayo mayini uyazama kodwa nje as for uMakhumalo kanye noMangwabe cha nje hayi futhi ke abazi nokwazi ukuthi umntwana kubona noma uyingane yabo abamtreat njengengane yabo kodwa ke umacele ke umtreata kahle but ke abantu ke guys bathi ke usine doesn't like her siblings, she doesn't like her kids, she doesn't like working, she doesn't like staying at home, she doesn't like Mangwabe and Thobile. Like, girl, are you the problem? You are the problem at this point. Omunye wathi ke we have a lot of usine in the hood. These girls who drinks their future bese bezonda ke everybody for having their shit together. Ebe bitter and say whatever she wants. Kuzothiwani ke miyekeleni ngoba bathi abanye bathi azithi mzala. This girl is bleeding from her childhood trauma. She needs counseling. At this point, I'm convinced that Umacele is actually using her to fight her battles with other wives. Personally, I think Usine and Macele have too much private session gossiping about other wives, cause why is she behaving like that? And the audacity she had to say the thing she said kula podcast. She's hot-spotted Macele's beef with the other wives. Stop bullying Sne. You don't live in that house. This thing of bullying Sne because she does not have a biological mother to protect her. Those two wives are capable of that. They mean Mayeni at all the time noma ke bakhuluma ngomayeni ke sonke isikhathi ke guys. So iyona ke into abayisho abayibathi uhlaza nje usine angazi nokazi imbonile laphana ke le tafula ukuthi into abayihlinile iattitude afike nawo le tafula ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ubani ozothini kubani la etafuleni and nje wathi nje ngibusiness phone yami ngoba ngifuna ukukhuluma kanjani njani kwathini thini noma Ngwabe naye wathi hayi asazi ukuthi ubani ozoqala inhliziyo necala ke ayikuthola ukuphumula but it seems as if abantu they are not happy ngendlela kusine eyiphatha ngayo. But usine akasiyona ingane usine una 33 years of age so akasiyene kumntwana ukuthi angabehave ngale yandlela and enye into ezokwenzeka guys next week ngibone nje kuma highlights ukuthi bomu umsomsezovela athi gaq indaba etafuleni athi Mangwabe noma Khumalo usine nje ubelana nje uthi unenkinga nani unenkinga nani bengafanele ke guys ngoba bengafanele bomusa umseka ayisho kanjalo into etafuleni because usine ukhulume naye ngoba emthemba manje mesizobe iphahla etafuleni nje ukuthi unenkinga nabo yabo but I think befuna ukuthi ke ikhulunywe bese iyadluliswa but bose ngathi usinike akayimisele ke ngokuzwana noma Khumalo kanye ke noma Ngwabe because even Umacele ukhulumile namtshela ukuthi labakhosikazi akusiwona wakho akababa bakho so asikho isidingo sokuthi uthi wena awubafuni. Asazi guys but ke yeah injalo ke indaba. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena uthini ngale ndaba. Bona ngathi oma Ngwabe kanye noma Khumalo vele they're guilty for lento usine asho ukuthi ke bayenza kuyena bamnaka bamthandi but guys usine unanenkinga nezingane zakwabo. I don't know but nje asazi bakethi uthozankomo but we are hoping ukuthi ke bazozama ukuyisolve le ndaba laphana ke etafule njengoba ubaba wakhe vele wayikhuluma esidlangalaleni ukuthi Khumalo noma Ngwabe usine bengafuni ukuza la because of you guys ukuthi benzeni ke we don't know. Bye guys.